Hello everyone, welcome to Bambatha Mancuza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla ka-13 August 2025. Namhlanje bakithi kumnandi uhlathi uvuka eceleni kowakwakhe bayancokolisana uze umbiza ngonosakhe phela lelo gama lakhe aliqanjwa lapha kamabandla ngenkathi ezogana. Lapho uzoleka akekho lapho uzikhathalele njengoba kade kunebhizi. Makazoleka nomfowabo kazoleka bavalelisa bakithi angithi phela umcimbi lona bebeze ngawo awusekho. Ubone nje ukuthi kubuhlungu kuzoleka ukuhamba kwabo kodwa akakukhombisi lokho. Abuyele endlini uma efika umndeni wakamabandla usagcwele indlu yababona nje ukuthi abazimisele ngokuhamba. Uzoleka avela aqale abuze uThulani ukuthi akasasebenzi yini. Athi uThulani u-off futhi ukhethe ukuthi ahlale nabakwabo ngoba ubona besakhona angeke ahambe ashiye usapho lwakhe. Uvele umbone nje uzoleka ukuthi lento imucika ekujuleni ngenhliziyo. Aphenduleke ngapha kusesikaHlathi ambuze ukuthi yena ubuyelane nemuva. Avele athi nje yena akakazohamba usafuna kubona iGoli ngoba kuthiwa kunezindawo ezi-right eGoli. Nkosi yami ngozoleka wenkosi. Usithi nozoleka bayazincokolela ukhumbula izinto zakudala. Uyabona nje ukuthi uzoleka iyona ndawo asethola kuyo ukujabula lana emsebenzini. Ngoba endlini uhlezi epretenda uSydney aze ahleke izinto ezazenziwa uzoleka kanjani nozoleka ahleke izinto ezazenziwa uSydney. uHlathi nosisi wakhe bayakhuluma usisi kaHlathi uzowutshela umfowabo ukuthi sekumele ashintshe indlela enza ngayo kuzoleka aqala amkhumbuze ukuthi uganile yena lapha kamabandla. Kufanele enze zonke izinto zakhona njengomakoti. Wathi futhi sekumele bathole indlalifa. Wathi ethi uHlathi hayibo izinto azisafani nakuqala. Wavele wathi usisi wakhe uyazikhumbula izithembiso wazithembisa utata wathi kuzomele uzoleka athole indlalifa. UNtiki uthola ikhola angayazi ukuthi iqhamukaphi. Uthena nje ebambe wathi uNontsikelelo mabandla lana uNtiki M kodwa akaqhubekanga nokukhuluma bese ebuza yena futhi ukuthi ubani lona omfonelayo. Uzoleka ubuya emsebenzini ufica nje endlini yakhe kubhizi ngempela. Afike abingelele Nkosi yami avele azihlekise enklinini. Emva kwesikhashana kuvele kungena uNtiki esejabula hayi kancane esho khona ukuthi ngeke esahamba ngale kwakusasa. Avele athuke uzoleka embuze ukuthi ngobani asho khona ukuthi une-interview lapha eGauteng okumele ayenze ezinsukwini ebese eyalinda ukuthi ezwe ukuthi uyaqashwa noma cha. Athi uyambuza ukuthi uzoleka uzolindela ngaseSoweto angithi avele athi angeke nje mina ngihambe ngishiye imenshini enjena lapho ngine-room yami khona kanye nombhede wami. Wathi nje akayindawo uzohlala lana nosapho lwakhe. Waqhishazela uzoleka wavele wasuka khona lapho. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukuxeza notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.